Badlala ngomsebenzi kwesibelebele. Vema ibhola lapha ke Serinho. Nala ke ithuba likaShandu lekhathele ke Shandu. Shandu kaNdaba. Shandu shake cross bemvimba ke uShandu. Benasi ke break atheke emabhakane unejubane ke Moremi. Uthi asambe Bogenpool. Ekumgca wesenta ngejubane lapha yena ke Moremi. Moremi wenze njani? Wenza ke head up shake cross ke Moremi. Ke mabhakane. Webel vala kamnandi lapha yena ku Dancing Shoes. Uyazungeza wasala phansi kwathiwa ke free kick bayinikeza ke uDancing. Uthola ngapha ke uKhakha. Ushake cross ibhola nansi ke ingozi. Ngoba livimba ke emuva lapha yena ke Smith. Engalisalela ubuthongo nje. But thola ke Maswangana. Beliphakamisa lapha overlap lapha ke. Kulibhola belikhiphela ngaphandle bathola ke throw-in ke mbukeli. Amabhakani. Moremi. Kuyethinasi ke Moremi. Ushaya cross ke Moremi. Yena thola ke amabhakaniya. Apolis. Uyasikaza ke Apolis. Uthola ngapha ke uNdaba. Uyedwa ngapha ke Sibelebele. Nebesithende. Ukhumbule emva kwalomdlalo ke mbukeli. Lapha ke Mukoni. Uthola ngapha ke uNodada. Nangadlala kabi lapha ke uSibelebele. Kusemela bhalo sende lapha ke Moremi Maswangane. Uyiphakamisa ke Maswangane. Moremi. Ngokelivimba ugoalkeeper Asari owalapha ke Durban City. Awusuka madoda. Maswangane. Maswangane. Njengobona. Njengobona lapha na ke Tito Maswangane. Usuka lapha ke kuona ke amatsatsantsa Pitoli. Njengobona lapha yena ku Bogenpool. Look at Dancing Shoes. Beba mazongena phakathi ke unethuba lokukhahlela. Uyasikaza lapha ke Dancing Shoes. Wasala phansi. Wathi unompempe olela kafuthi. Sala phansi ke Serini akaphasi. Zama ukushaya uMbatha. Iwe lapha. Njengoba lapha ke uMbatha, ayena uyakhahlela ke uMbatha madoda umfana kwaMashi. Wenza ama basics ugoalkeeper ibhola ke kuthimba ngesibhakela. Ukuthi idala lapha yena ke corner kick. Sihamba ke isikhathi emva Shandu kaNdaba. Thola ngapha ke Maswangane ke Tinas. Sala phansi ke Maswangane. Wathi nompempe vuka uyithathe Maswangane. Siyema. Weliphakamisa ke Siyema. Moremi. Moremi. Ushake pass ke Moremi. Ibhola livimba ke emuva phela ke Durban City. Shandu. Manje ke Dancing Shoes. Sala phansi ibhola nalo liphumela ngaphandle. Hayi nalapho kuyafunekile ukhadi lapho. Bogenpool. Hayi lapho ke. Ake sibheke olunye ke uhlangothi. Ah njengobona ngiyohlala lapha ke. Kuyena lapha ke. Njengobona lapha ke sala phansi ke Maswanga. Emva kwabawina lapha yona ke MTN 8. Ngoku 2003 mangikhumbula kahle ushake Jomo Cosmos ngo 2-1 kuma semi-finals. Apolis. Nale ke ithuba ke Tinat. Weliphakamisa ke Moremi. Belivimba ke ibhola ke move. Maswangane. Ushake cross ke Maswangane. Cross beyinzima ngempela ugoalkeeper akazi maphume noma hlala lapha ke intini. Azange bakhuluma ke yena ke uMaswangane. Lumumba. Uyaphambili ngejubane. Hamba bhekile. Musa ukuhlala ndawonye ke ucaptain. Nango phela sini lapha ke uHaaland. Owawo ke mabhakaniya. Sibheka manje lapha yena ke Apolis ingapha ngaku touchline. Apolis wajiyeka kamnandi ke Apolis. Ushaya ke cross bemvimba nge diving header ke. Bogenpool. Nibo. Nansi penalty. Timo Pepe. Udama ihluphi imbulasi. Penalty. Yo uyahamba uBogenpool. Ngiyangasho mbukeli. Ngathi ngiwucoach. Bengizomkhipha uBogenpool. Ngoba vele unelo card. Nangathi manje. Nala ibhola ke Bogenpool. Hayi penalty le ngiyibone ngimela. Ipenalty ke le yambukeli. Bogenpool. Ha makunje ayokhala ijulise ngempela ke iDurban City mbukeli. Ngeyi-2 zika Agasti kulo nyaka ophelile. Nakhona bekuyi-penalty. Namhlanje i-penalty. Eyakhe Maswanganyi lo shay. Athangena amathambo mbukeli. Not. Igoli penalty eyakhe lapha ke uMaswanganyi. Odonga namathambo. Naye ke khona ke lapha ke mbukeli ke uJobe. Benala lapha ke uphuka umhlambe unibone ngenye indlela kodwa lena ke ipenalty le. Ne yellow card mfanele lapha yena ke mbukeli ke uPochenpool ngoba ke i-tackle from behind. Ngalo ndlela until afike la kuona amabhakani. Shandu Ndaba bamvimba ke Moremi. Ndaba Ndaba ke Tinath ushaya cross Velabon uyatrap ya police dancing shoes. Hayi yona ethola nzima ngempela lapha yena ke mbukeli iDurban City. Moremi Moremi zama ukushaya wakho amabhilidi Moremi. Ngiyakuzwa into encane. Beliphakamisa ke Serinye. Belivimba ke ibhola ngapha ke amabhakani. Ncanana. Waphasa kamnandi ke Ncanana. Shandu kaNdaba. Ngale ke ithuba leDurban City. No, no, Sakhali Sefo. John Lubumba. Yakhetha ihlathi kubalandeli bamabhakaniya. Nangu umfana wase-DRC. Eshaya igoli elokulinganisa. Elize lapha naye lebhola ke mbukeli. Enhle ipass ekancanana. NoShandu ngapha ke washaya ipass enhle. Waligoba ke ibhola, walibeka phakathi lapha yena ke Lubumba. Vuka phansi ke uMageba. Zakhali Sefo emva kwakhe. Ugoalkeeper ke uMabhakaniya. Elotho ngapha. Elotho angali. Usenga. Hey, mangathi thola igoli la iDurban City. Enhle ke free kick. Ibhola libamba ugoalkeeper ke uSipho Shane. Thola ke uMbuthuma. Nakaqamile neze neze uMbuthuma kulo mdlalo mbukeli. Goal kick. Eyayo ke lapha ke iDurban City. Belazi. Hayi kulungile. Sibena ke free kick. Welphakamisa Police. Welphakamisa kaPolice. Laphakama idiot waso sikhona offside. Maswanganyi unethuba ke Maswanganyi. Sebenza ugoalkeeper eya phambili ngejubane. Ushaya pass kokuthi Radio Pan, Radio Pan. Radio Pan. Hositsile wakamabhilidi amakhalto. Umfana omncane. Ndaba Maswanganyi welibamba ugoalkeeper ke ushaya i-swing ke Moremi. Welphakamisa zama ukushaya nenkomo yokugcina iyangena esibayeni. Nangu Lungu eshaya ihavoli ayahamba amabhakaniya aya kuma-semi-finals. Orlando Pirates 2, Durban City 1. Hayi amabhakaniya ahamba aya kuma-semi-finals mbukeli. Ngoba ke imizuzu engama-30 isiphelile. Idefende kwazo kwaphela ke lapha ke ukudefende lapha iDurban City. Zakhali Sefo emva kwakhe goalkeeper kaSare. Hayi kodwa ke idlala iDurban City mbukeli. Shaya igoli lapha yena ke uLungu. Wehla nenyembezi kuyena ezenjabulo lapha yena ke uLungu. Ukuthi umadoda kumdlalo wami esibili ngashaya igoli elihle kanjena. Awubheke nje ibhola engiyishayile madoda. Zakhali Sefo emva kwakhe ugoalkeeper kaSare. Lento engiyaye ngikhulume ngayo mbukeli ke mangabe ke kuyikhona kick. Thina sadlala bokumdlali la ku first pole naku last pole. If bekhona umdlali la ku last pole bezokwazi mhlawumbe ibhola lihead. Hayi kodwa amabhakaniya noma kanjani ahambile manje yakuma semi-finals. Iyaligeza.